Sanibonani babukeli, siyanibingelela somkhanya kude TV. Nikhuluma nokhulekano kaMthetho endaweni yaseSikhawini kuWard 14 eGubandlovu. Babukeli la kunodaba la labantu abathi leyithandana eqinisweni. Ziyenzeka ke izinto endaweni zokuthandana babukeli. Kugcina kuze kuphume idumbu noma kugcina kuhlukumezeka abantu abangahlangani nezinto zami nomuntu amasuke ngithandana naye. Ngushiswa yini lokho? Kunodatshana la omncanyana olukhona olo boyfriend othandane nomuntu wesifazane enengane yentombazane esikhulile ingane yentombazane ekhomba ukuthi sindala. Kwenzeka la kanje. Lensizwa le ithandane nalo sisi. Ekuthandaneni kwabo lensizwa iveza ukuthi bekungemnandi uthando lwayo uma sekukhona ingane. Ngesikhathi besayijolela nje besafihlile lalo umnandi uthando ngoba babe ngabantu ababehamba beyikhipha benesikhathi sonke bendawonye. Yonke into babeyenza iyenzeke shuthi from kuleso sikhathi bese bengabantu sebehlela manje ukuthi cha ngoba izinto zethu siyazenza zenzekala kahle yonke into iright kube sebe plan ukuthi sicela ukuthi senze lento ethiye kwenye level ongangokuthi bafisa ukuthi bengashada noma noma umthola abashada kodwa kube ukuthi bahlanganiseke ngokusemthethweni ukuthi bayathandana mhlambe nengane igcina isikhipha ngomlomo ukuthi ubaba lo. So ke ngicela nizwe kahle lento. Umama unengane yakhe yentombazane ekhulile. Lo stepfather ngamanye amazwi siza kulo onengane. So ingane ke kuvela ukuthi ayikuthokozeli ukuthandana kwalabo abantu bobabili. Ingane isaneqhubu nokuthi umama ufisa ngabe sathandana nobaba wayo. Uyabo? So ke uma umama ethandana nalensizwa ingane inezinto ezenzayo enciphisa ubudlelwane kwalabo bobabili. Ngoba vele inhloso yalentombazana yalengane yokuthi ibulale le relationship yalabo ababili ukuthi umama asikisi nobaba omncane bengaqhubeki bethandana. Ayikwenzi lokho ukuthi keep ikuphimisele ngomlomo ukuthi cha nina hlukanani but izenzo zayo zisho ukuthi ubaba uyena kufanele ngabe usathandana noma wayo. Yabo? So ilwa kanjena ke lempi. Stepfather masihambe nomama beyikhiphile behambe mhlambe yelento noma umama evakashile wavakashela stepfather sentombazana. Intombazana into lengane into ebiyenza ibivela ifonela umama iqamba amanga ukuthi kunegebengu eseyingenile ekhaya. Kumanje endlini akukho lutho so isele yodwa icela ukuthi ephuthume ezekhaya. Ngaleyo ndlela ngoba nazi ukuthi akekho umzali ongavumela ingane yakhe isenkingeni ehlale relax. Vele bekuphoqa ukuthi esuke ngapha ngejubane ephuthume ekhaya kodwa bengahambi yedwa naye umuntu wesifazane ngoba phela umuntu wesifazane ebecela lona isoka leli abasuke nalo la basuke bekhona. Kwethi cha babazi nakho phela kunenkinga. Nangempela ngisho ukuthi vele ngoba intombazane ikhombisa ukuthi report ukuthi ekhaya kunento vele eyenzala engekho right. Vele kwazise vele umuntu wesifazane ngeke afike enze lutho uma kunothola nesimo sokuthi kunegebengu. So kuvele ihamba nalo ke isoka leli. So mayifika lapha enganeni azikho ngisho insolo ezisolisayo ukuthi ngoba beza ngoba phela mawufika nje egcikeni uyakwazi ukubukela lapho uthi hayibo ngathi konke engekho right. Kodwa uma beseza kanje babonzayo angathi ayikho nje lento le akukhombisa ukuthi khona ukuganga okukhona okwenzakalini. So into esenzeka mabe ngene egcekeni mabefika endlini intombazane ihlalela ibuka TV imbathela ithawula ingane ayazi ukuthi lidumephi. Hawu ebuza umama wengane wangisusa kude kangaka wathi kunenkinga kanje why kuphi okutshotshiwe kuqekezwe kuphi. Ingane hayi mama mina bese ngikukhumbule bengifuna ubuye ekhaya. Hawu ngale ndlela pho so lezi zinto lezi askis lengane lezi ibizenza kaningi uma yakezwe nje ukuthi umama ula nobaba lo obaba omncane ebivela ifoni ibaphazamise kuleso space
uma uthola ukuthi ubaba uvakashela umama la nengane ikhona, lengane binawo amagama ibiwatshela uma wayo ukuthi ubaba omncane ngendlela akabuka ngayo, njengokuthi nje unengane, wena u-step father engane uvakashele umama wengane, ibe sithi ingane wena buyibuka ngeso lokukhombisa ukuthi uyayifuna. Lengane intombazane ibikusho kanjalo itshena uma wayo ukuthi uyazi ubaba omncane mama indlela akangibuka ngayo noma ngihamba noma la endlini mangimuva nje ungibuka sakumuntu ongibuka ngathi ngelilanga engangishele noma ngafisa ukungilala. Lo mama shuthi lento le besehlala eseyibuka ngenye indlela, esebuka ukuthi uma sisendlini kukhona ubaba omncane nengane, ubaba omncane uma ingane isukuma uyibuka kanjani. Angithi yabona manje umama usenasiphi isithombe sokuthi shuthi lo ngempela engayifuna ingane, mathi ngikuprove lokho. Shuthi ingane mayisukuma nayisenza ngamabomu, lo mama akasabuka ingane, usebuka lo umkhwenyana wakhe ukuthi amehlo agijima kanjani enganeni. Uyabona ukuthi lo akayinakile lo nto leyo. Yabo vele ngeke uhlale nawe ukhona umuntu ngisho ngaphathi ifoni la ngeke ngihlele ngiqolozela ifoni kanje ngize ngiphume. Kuzokwenzeka amehlami eye kuye ngempela ingane ngibuke, mhlawumbe ngibuka ngiyona noma ngibuka kwenye indawo. Vele kumama sekufikana ukuthi nali le show ingane yami, futhi vele lo ingane yami engayilala noma uyayihalela noma konke afuna ukuyenza wona ephathelene nezinto zocansi. Uyabo? Ayishuthi lo mama ayishuthi eyibuke lento eyibuke njengento engekho right ngokuvikela ingane yakhe ukuthi ingazi igcine ingane eyithola isesimeni sokuthi iyadle ngule noma iyahlukumezeka nje, yena egcine efana nomuntu othathe inyoka ngaphandle azoyifaka endlini kanti izofika ingqofe abantu. So ke wavele wabona kungcono ukuthi evele eyeke lo mkhwenyana, wavele wamyeka bethandana kungakaze kube nengxabano, wamyeka ngenxa yokuvikela ingane yakhe, wakhetha ingane yakhe instead of umuntu lo bethandana. Shothi kwezothando uyaphuma unaka ingane. Lokho kusho ukuthi kugudi umzali mayivikela ingane yakhe noma ubani engakujabulela. Akekho vele umuntu ongafuna ukubona mayibona ingane yakhe ukuthi ehlathini eyidedele ethi ufuna ukukholwa ngokubona. Mina ngiyamncoma, she was good kulokho ukuthi okay uprotect ingane yakhe wayeka uthando. But okuhamba sekuvela kuhambeni kwesikhathi, ingane isitshela umama step father sesingasekho ukuthi mama kungani ungabuyeli kubaba. Mina isifiso sami ngiyafisa ukunibona nobaba nibambene izandla phambi kwamfundisi, nami ngingemuva ngikhombisa ukuba inganeni senishada. Bese ethi umama ephendula ingane bese ethi angeke ngisakwazi mina ukubuyela kubaba wakho ngezathu wena ongazazi wawusasemncane. Engeke ngikwazi ukuchazela zona njengamanje ngoba uma ngiyichaza lento kwamina ngiyahluleka ukugcina ngiyiqede, ngizoyishiya phakathi nendawo. So engingacela kuwena khohle ukuthi ubaba wakho sahlukana and sizobuyelana, angeke uze kwenzeke. Into engakutshena yona focus empilweni yakho, ufunde unaka impilo yakho uzoshintsha yona. Kusho umama utshena ingane. Ingane bese ithi cha wena mama ayi shuthi ubaba omncane ukudlisile ngoba sengizame ngayo yonke indlela ukuthi nginihlukanise nobaba omncane nahlukana kodwa still samthanda. Ingane manje sitshena umama manje ukuthi yonke lento ibiyenza ngenhloso, ichaze futhi up to Z ukuthi ngiyayenza u1 and 2 ngenza ngesikhathi nginifonela ngithi kwenza ukuthi bengisuka ngifunele ngasithola isikhathi enough eze yena ubaba omncane edikile. Njengamanje ubaba omncane akadikilanga, ukuwena kunalokho uqhubekile naye waqhubeka. Ngiyabona still ukuthi akwenze, ngabona ukuthi ngcono ngivele ngiveze bese ngathi ufuna uyangiharasa ngendlela ambuka ngayo. Kufanele ukuthi wena uthathe inyathelo wena ngoba yena akayithathanga inyathelo. Kuyesu wamiyeka ubaba omncane wahamba njani. Namanje awufuna ukubona ukuthi ufanele ubaba. Yabo? Lo mama ke njengamanje kumphathe kabi ukuthi uyeke umuntu abebese behlela naye ukuthi kungenzeka bebe kuphume iman and wife. So wakhetha ingane yakhe ibimkhethisa into okungeyona. Wavele wangakhombisa kodwa enganeni ukuthi imphatha kabi into. Wasethi hawu wena indawo zabantu abadala kuyofanele ukuthi ungayingeni kuyokusiza lokho. Kwezami life yami awuhlangani noingane. Kube kube ingane. Ayingane ikhombisa ukusaba ke nokwehlela ngezansi nokuxolisa ukuthi iyaxolisa imhlonisa nobaba omncane. Lo mama mayisuka la ehambe back ebuyele kubaba omncane.
mayifika baba omncane ngiyaxolisa nguyeke ngesizathu esikanje ngihlonisa ingane yami ekuyona neyimbangela eyenza ukuthi mina nawe sihlukane ngoba ifuna mina ngibuyelane nobaba wayo. Ayi baba omncane vele ehlela inyembezi ngezansi embuza ukuthi inhloso yakho yini ngoba ubuyile manje uzongitshela into ongitshela wona. Inhloso uzoxolisa ngokuthi uwenze lento then uyahamba kuyaphela kanjani noma uzoxolisela ukuthi siyabuyelana ufisa sibuyelana. Ethi umama lona ufisa ukuthi bebuyelana ngoba akalazi icala likaMkhwenyana. So uyena manje ukuthi umama uyibona yena njengomuntu onephutho uzozehlisa uyaxoxa ucela ukuthi beqhubeke uthando lwabo belumnandi. Le ndoda besithi naye icela ukumnikeza usuku olulodwa izomphendula mhlawumbe izinsuku ezimpilo ezayo noma kolulodwa. Nebala ke bevumelane ke ehambe ke lo mama ebuyele enganeni yakhe. Lo mama kanti uzothathwa indlela ekhomba ukuthi fanele ehambe eqhele nje nasekhaya kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe izinto eziphathene nemisebenzi. Umuntu oqhelile ekhaya ushuthi ngesikhathi esuka la kade beyikhuluma lana bese benakho ukukhuluma ku WhatsApp befonelana. So ushuthi kodwa noma kungakacaci ukuthi babuyelene ngoba phela bekusalinde uba omncane ukuthi ephendule ucha siyaqhubeka yini noma siqhubeki. Kodwa uthe mase sehambile lo wesifazane wamtshela ukuthi yazi ngisathathwa indlela angikho ekhaya so buyasikhuluma. Lo wesilisa ubese suka emzini wakhe wahamba waya emzini wentombi wafica ingane wathi mayifika ingane wayiqoba ngocelemba wayinquma wasuka lapho wahlala phansi walinda unkosikazi wafika unkosikazi la egcekeni wathi mayifika wathi angithi into ebihlukumeza ukuthi mina nawe singaqhubeka sithandane ile esekhomba ingane useyibulele. Wathi unkosikazi kulokho okwenzile ikhona okuzokwenza ukuthi ngingaphinde ngikubona ngamehlami ngingaphinde futhi ngithembe umuntu wesilisa. Wayehluleka ngisho ukukhuluma umuntu wesifazane wafonela amaphoyisa same time wangabaleka futhi umuntu wesilisa wahlala phansi afika amaphoyisa ambamba ambopha waba seyidokisini. Amaphoyisa ambophela ini ke manje ukuthi ubulele ingane ngesihluku ingane okungeyona yakhe ngenxa yokuthi ingane ibingamfuni ngoba lo mama ukuba kahambanga wayotshena lo baba ukuthi yini izizathu sokuthi bahlukane mhlawumbe ingane ngabe yasinda lana ukuthi ingane aziye ukuqhambukela endabeni zabantu abadala. Uma ngithandana noma wakho uma wakho khetha inhliziyo yami nami ngakhethe yakhe wena uyingane kimi kufana nobaba wakho. So ke izinto ekanjena ziyenzeka babukeli lelo cala lizohamba nelibone icala lizovela noma bakhona ababukele sebelibonile mhlawumbe elike lavela kodwa lona into ekhona into esazotrenda mangicabanga noma into esiyele ukuthi mhlawumbe igcina ifike emaphetheleni lecala ukuthi ubaba kwenzakalala ngoba uboshiwe futhi uzogwetshwa hayi kancane uzogwetshwa kakhulu ngoba kunabo bonke ubufakazi eyibulala and akaphiki uyavuma. So babukeli ke kwezokuthandana siqaphele einganeni zethu ngoba sesibadala manje ngeke kwenzeke uthola umuntu ongenayo ingane eminyakeni lethu sesinayo ngoba kuzokwenzeka manje nami umathandana wami siyahlukana akuthi mase ngihlukene naye ngeke ngisangisenayo imizwa yokuthanda umunye umuntu wesifazane. Okay semase ngimthola vele sengizomthola nezingane esikhathi samanje izingane sezathola izingane zino 13 years kuyaphezulu. So ulindele ukuthi mina ngathandana nomuntu ona 15 years uyabona ukuthi kancane khona kuyi rape. So ke vele sothola bona abantu abadala asebenazo izingane ke samukeleni phela mukelani ukuthi uma wena uthanda ini uyajabula ngami nawe ke mjabulele ukuthi uma ukuyamthanda ningangena endabeni yabantu abadala ngoba gcina sekwenzeka izinto engekho right. Siyabonga babukeli bomkhanya ukuthi TV niqhubeke nibe kanye nathi siyabonga.